namhlanje. That is incwadi yeziKronike zesibili, chapter number 33. We are going to read from verse number 1. iKronike zesibili, chapter number 33, reading from verse number 1. uManase wayeneminyaka eyishumi ekuqaleni kwakhe ukubusa. That is 12 years. Wabusa iminyaka engamashumi ayisihlanu nanhlanu eJerusalem. Wabusa iminyaka ewu55 years. Wenza okubi emehlweni kaJehova, walandela izinengiso zabezizwe uJehova abaxoshile ezweni phambi kwabantwana baka-Israyeli. Wabuya wamisa izindawo eziphakemeyo ezidilizile uHezekiya uyise. He went back and uManase wabuya wayovusa izindawo ezayibhidlizwe ubaba wakhe uHezekiya. Then ngifuna unake nje oba ngifunda njalo. Verse number 3 ngikuyena. Wabenzela obhali ama-altar. Then it's a second thing ayenzayo uManase kubuseni kwakhe. Wayese ethatha ithixo ezobhali wamisa ama-altar. Emisela obhali, not God. Nezinsika zokhuni waba yinceku yazo zonke izinkanyezi zezulu. Wakha ama-altar endlini kaJehova. uJehova asho ngayo ukuthi igama lami liyakuba seJerusalema kuze kube phakade. He decided ukuthi abuilde ama-altars ewabuilda endlini kaNkulunkulu. Amen. Ngifuna sibuke lenkosi lenokuthiwa he took isihlalo sobukhosi in a 12 years, which is uManase. Wayena 12 years and wabusa iminyaka ewu55. But kulo 55 weminyaka ayobusa kunezinto upside down kuyena. The first one ukuthi when he took over a kingship, ubukhosi into yokuqala wabuyele emuva wavele wayothatha indawo ezayiphakeme ibhidlizo ubaba wakhe uHezekiya, and then he restored those places. Wabuyisela lezo indawo lezo, including ama-altars abonkulunkulu obhali. Somebody shout amen. Then he decided ukuthi athi let me put back abobhali. That was a mistake ayenzayo. And verse number 3 kuthiwa akazange agcine ngokuthi avuse ama-altar kaBhali, but he took onkulunkulu abakhandile wayobafaka endlini kaJehova. Yabona ububi kaManase ukuthi bungakanani. When ethatha ubukhosi, immediately ethatha ubukhosi, he was young, but ekuthatheni kwakhe ubukhosi, I believe ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani kuyena. But there was no one owakwazi ukusondela eduze kwakhe ukuthi amtshele ukuthi don't do this and don't do this and don't do this. And nezinto mhlawumbe namnikeze ama-messages ukuthi wayo baba bakhe babhidliza lezi ndawo yena seyivusayo. Ngoba sometimes empilweni you need ukuthi na ungafuni ukuba uma ufika kwi-level ethile noma uphakanyiswa noma kwenziwani, ungafuni ukufika kuleyo level sewazi. But you need to find people abake baba kuleyo level leyo and ask ukuthi lokho existayo ku-exista because of what? Lokho kwadestroywayo kwadestroya ngenxa yani. So that when you sit on the throne, uhlale ehlalweni wazi ukuthi yini uNkulunkulu ayithandayo. Noma any place, noma kube kuthiwa isiphi indawo la uthatha khona iposition. It can happen ukuthi kusemsebenzini and somebody kade kuyiposition ethile. Ungangene as if you wazi yonke into kuleyo position. You need to get somebody, even noma kuthiwa uretire, buyela kuyena uyomthola ukuthi na yini ekwenze wasebenza, yini ekusebenzela usahlili la.
angazi amen ukhona yini enze njani ekusebenzela usahleli awuzehlisi futhi awuluzi lutho kunalokho you'll gain more power and wisdom in order that you will implement izinto zakhe ezintsha kodwa ungayisusanga ikhonkwana ngoba lezi ikhonkwana ongayisusu sewuya understand ukuthi zayifakelweni angazi amen ukhona yini so there is impenkulu eyenziwe abobaba bakho Hezekiah everybody the forefathers to destroy the altars but when he enters amen engena esihlalweni he did something that is ephambana noNkulunkulu wabuyisela izinto eseyisusiwe and ezayingasuswanga kalula there was war khona ezinye izinto engaplacewa kalula but eyiplacewa kunempi and futhi khona izinto ezithi mayibhidlizwa kungabhidlizwa kudliwa amaswiti but eyibhidlizwa kunempi phakathi ngesikhathi ibhidlizwa ubokwazi ukuthi whenever kukhona ibuilding kwakhiwa kwento ethile there will be a destruction yento ethile and futhi makudestroy into ethile there will be a destruction sengathi ngamtshela sethu ukuthi makwakhiwa nje khona i-destruction khona into ebhidlizwayo khona intaba ezikhathwayo khona amadwala aqheshulwayo khona izinto ezisuswayo okuthiwa idingeki lezi ukuze kubuildwe into ethile cela umthetho seduze wathi makhelwane always mawuthathe iposition nanoma ngabe ikephi iposition go and check kubantu abake bahlala lapho before awuluzi lutho awulahlekelwa lutho ngiyaphinda futhi awuluzi lutho awulahlekelwa lutho now kukhona enye into ofanele kuyi-understand ukuthi makucounter abantu akufanele ukuthi makufika kuwena kuthiwa wena wadropper there are kings abusile before you amakhosi abuse with iwisdom ethile esebenzisa into ethile I mean esebenzisa ulwazi oluthile algain from kuNkulunkulu abanye balgain from kumakhosi akade ephethe ngoba sikhuluma ngenkosi namhlanje ngikhuluma ngokuthi na every ministry nanoma ngabe yini you need to know ukuthi ama attacks akhona yini kufanele wazi futhi ukuthi into engakwenza ukuthi ukwazi ukusustaina kwi same level ukuba kwi level eyodwa ungamuvi kuyona yini oyidingayo and kufanele wazi ukuze uzophakama yini oyidingayo angazi amen ukhona yini kwi ministry ama attack uyazi wona ama attack wona ngakususa kwindawo ongena kuyona and kufanele kwazi ube aware of one uManase did into ebhlungu kabi ngifuna sibuke content ngifuna sibuke la namhlanje kuyi prayer ukuthi umthandazo is powerful ngendlela engummangaliso verse number 4 wakha ama altare endlini kaJehova uJehova asho kuyo ukuthi igama lami liyakuba seJerusalem kuze kube phakade yena he built ama altars wazenzela zonke izinkanyezi zezulu ama altare ezicawini ezimbili ezingaphandle zendlu kaJehova naphezulu kwendlu leka Jehova waphinde futhi wakha ama altar for inkanyezi yabona ukuthi kusho ukuthi the surrounding place nje igcwele ama altar noNkulunkulu into engakazi yenziwe ngobaba bakhe ngaphezulu kwalokho wadabulisa abantwana bakhe emlilweni esigodini sendodana kaHinomi wasebenzisa imlingo nezibonakaliso zokufunda okuzayo namandla wabeka izikhundla kwabalawula imimoya nezazi wenza okubi okuningi emehlweni kaJehova wamthukuthelisa now to summarize le ukunikeza clear version yale verse number 6 kuthiwa kusho ukuthi ngamanye amazwi wa involve ingane zakwa Israel wayithatha wayidabulisa umlilo and then wavumela ama magicians ukuthi angene as uNkulunkulu owenzayo kanti sekwenza another powers umkhathi esizweni sika Israel okuyisizwe Israel isizwe sika Jehova and on Sunday I was talking estenga ngento ethi uthi ngenxa kaDavide nangenxa kaJakobe wena Israel uthi ngenxa kaDavide nangenxa kaJakobe I will build
the altar indlu yami. So ngamanye amazwi uDavid akalibuildanga but ukhulume kakhulu ngale zifi walibuilda kanti akalibuildanga. Wathi noma enikezwe ipower yokuthi yokwenza yonke into nokuba adumise enze yonke into but wayidumisa endaweni angamakhelanga yena uJehova. Uzwakala kodwa ethi kunye ngicela ukuhlala endlini kaJehova not once not twice but kaningi. Ukusho lokho in the spiritual realm uyafisa uyayibona indlu enhle ayakhela afuna ukuyakhela uJehova kodwa ipower akanayo. So bengikhuluma Sunday leyo nto leyo njengoba sikhuluma la ukuthi the altar of God noma ngithi itempeli kaNkulunkulu elakhiwe uSolomon yitempeli elikade uDavide efuna ukulakhela uNkulunkulu kodwa wahluleka. Ubuhle obenziwe uSolomon kuyi-altar kaNkulunkulu, it was not from his own ability but it was from uDavide because uDavide failed to build the altar kodwa akagive upanga wathi ngiyakufuna lokho wakufuna engafikanga wakufuna engazange angene ahlale endlini kaJehova wafuna wabhala amavesi ukuthi I will enter into his court wakusho umoya wakhe not inyama yakhe. Inyama yakhe ayikwazi ukulakha i-altar but umoya wayekwazi ukungena wahlala etempelini wahlala endlini kaJehova kodwa kwinyama engazange. Kusho ukuthi ngamanye amazwi siyakwazi ukudlula ezintweni zenyama la sifeyila khona sithephe sithephe kwizinto zikamoya siyibone into uNkulunkulu esifuna ukumenzela yona. Uma kungazange kwenze ukuthi ke ngeke siye sikhohlwe into eyenziwe uDavid into kwakhiwa kwetempeli ngoba sikwenza lokho in remembrance of uDavid ukuthi uDavid wayehlala njalo ekhuluma ngetempeli afuna ukulenzela uJehova nobuhle kwabalo ebuchaza lobubuhle bandlulela kwindodana yakhe. Indodana yakhe yabuild itempeli yena engalibuildanga yahlala etempelini elihle yena engahlalanga. Yangena ya worshipa yena engazange worship kulo. Angazi amen ukhona yini. Now usibona ke lenkosi uManase enze njani kuli tempele lakhiweyo ubuyisa onkulunkulu uzobafaka kuyitempele akade ngcono. Angazi amen ukhona yini la ekhaya. Now uma ke sewubona ubuka yonke lento ukuthi amatempele kaNkulunkulu wawungakwazi ukufaka omunye uNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi niyazi story ngithi niyasazi ukuthi kwafaka uDagona kwafaka nomphongolo and niyazi ukuthi umphongolo wahlaba ngempama ulokhuzana uDagona wawaphansi wathi uthi uyavuswa ngakusasa waphinda futhi umphongolo washaya ngempama uDagona wawa ngobuso wanqamuka ingalo zahlala le kwasuka ngiyacabanga yonke into wabuya bamxhuma bambuyisela hayi babonthi ngeke asivele sibathi simthathe lo mphongolo siuhambise. Kusho ukuthi kwangubani wayelwa uNkulunkulu ngoba akafuna ukuxutshwa nabanye uNkulunkulu but lenkosi ithatha abanye uNkulunkulu ibafaka kuyitempeli likaNkulunkulu. Oh amen wena kodwa ngathi mncane kakhulu. Now ayangagcina lapho yafaka izangoma yafaka izanusi yafaka yonke into etempelini yenza imlingo yathatha abantwana bakaIsrael yabeqisa umlilo. Nabona ukuthi yena useshintsha manje the whole nation. Lesi sizwe siubani lesi sizwe uIsrael. UIsrael uvelaphi uvela kuJakobe. uJakobe waye evela kuJakobe. uJakobe wabambana noNkulunkulu kwangathi kuyasa. Ngesikhathi ngakaswase ethi ngidedela wathi ngeke ngidedela ungakangibuza wamphinyaza wayesethi kusuka namhlanje you are no longer Jacob but kuwe usuyisizwe sisha wena. Kusho ukuthi nathi siyinzalo kaJakobe and lesi sizwe esiyinzalo kaNkulunkulu athi wena ngowami. Now lento ethi ngowami but namhlanje sekukhona onkulunkulu abafakwe etempelini kulesi sizwe nezingane zeqiswa imlilo and uNkulunkulu uyacasuka. Sengathi ngamtshela sethu ukuthi once wafaka abanye uNkulunkulu uNkulunkulu uyacasuka. Sometimes uNkulunkulu ususwa ukuthi ufakeni ngoba into ayifakile iyamenza uNkulunkulu asuke athuthe futhi. Somebody shout amen. Mtshela sethu ukuthi uyathutha uNkulunkulu. Mtshela sethu ukuthi uyathutha ngenxa yezinto ezifakayo. Bamba ku verse number 7 wasibeka isithombe ayesenzile endlini kaNkulunkulu. Wathatha isithombe enza uNkulunkulu wayosibeka kuphi khona endlini kaNkulunkulu.
sengathi ngamtshelo seduze ukuthi i-dangerous nalento yokukhothamela iy'thombe ey'thile. Ayikho into okufanele ibe above God. Ngoba ezinye zezinto iqala kancane. Kube ngazuthi ungathi ukubhawa kancane. Phela wayebancenga noNebukadnezar. Athi ake nithi nje kancane, anizubhawa kakhulu. Nithi nje kancane. Wayebancenga ebancengisisa. So azi ukuthi once bathi nje kancane, kukhona into abayiluzayo. Ngoba once wathi kancane uyasuka usimakade. Ususwa ukuthi sewukhona into oyifakileyo. Sengathi ngamtshelo seduze ukuthi makhelwane ibhasobhi into oyikhothamelayo. Phakathi endlini kaNkulunkulu ufaka isithombe. Kanti ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami nasithombe esibaziweyo. Angithi nabonseni ukhohle umyalelo eyishumi. Amen ukuthi nasithombe esenze njani esibaziweyo umtshelo sethu nasithombe. Come on, somebody shout amen. Somebody shout amen. Now, kuthiwa isithombe ayisenzile wasibeka endlini kaNkulunkulu, indlu kaNkulunkulu ayetha ngayo kuDavid nakuSolomon indodana yakhe kulendlu kulendlu leJerusalem, umuzi engizenzele owami ezizweni zonke kaIsrael. Ngiyakubeka igama lami kuze kube phakathi. Igama likaNkulunkulu lasuswa la replacewa zithombe. Hey, lendlu kaNkulunkulu uNkulunkulu uthe igama lami liyakubizwa kule ndawo. Come on, somebody shout hallelujah. Mthilo seduze uthi igama lakhe liyakubizwa kule ndawo. But this king yaba nepower yokususa igama ifaka ithombe. Yabona kuyenzeka kwesinye isikhathi uJesu sakhonza yena kanti sekwafaka isithombe. Abekho abantu la ekhaya sekwafaka isithombe. So kumele uyibhasobhi into ukuthi kungagcini kufaka isithombe esikhundleni sakhe. Because Christ is the center of everything. And once you remove Christ, ubokwazi ukuthi sekukhona ukufo sengena. Because once you remove uNkulunkulu, ufana nalo othi bahamba bayehlanzeni kusho umbhalo. Uthi bafika khona benze njani? Bakha imfino yasehlanzeni bayifaka ekhanzini. And abantu bathi mabedla bagula baphathwa izisu bafa. Babulawa yinto elandwe phandle. So into elandwe phandle inayo ipower yokubulala abantu abangaphakathi. Angeke ngiphinde futhi. Into elandwe ngaphandle inayo ipower yokubulala abantu abangaphakathi. And inayo ipower yokushintsha izinto nendlela yokwenza ngaphakathi. Because now sesobhili vela kulesi sithombe sibekwa uManase. Asabhili vele kuleli gama elabekwayo kulendlu. Kanti masiza kulendlu size egameni. Masizanga esithombeni. Asizanga kulabo abantu abangama magicians. Abantu abenze ngathi kukhuluma uNkulunkulu kanti akusiyena. Oh, come on, somebody shout amen. Ngoba nayo lento yokufuna ukukhuluma uNkulunkulu engashongo lutho iyakwenza uzugcina ulanda image ibani imagician. Ngoba ufuna ngathi njalo ungahlala ngathi uNkulunkulu uyakhuluma ngisho engashongo lutho. Kanti mayingashongo lutho thula. Lindela usimakade yoze ekhulume ungafuni ukumkhulumisa ethule. Awangizwanga futhi labo ke bayezwa abantu baka prophecy ukuthi sometimes esinye sesifo esihlasela abantu aba under the office yaka prophecy. Bafuna ukuprofeta noma ngasashonga ukuthi aba prophet. Bafuna ukukhuluma noma ngashonga. Bahlanganise ngokwe mindset yabo. Ukuthi cishe ngenzeka ngayizwa ngayiunderstand amangathi uNkulunkulu uthi kanti cha basazoma phambi kaNkulunkulu bayilande ngokuqambela umoya ingcwele amanga noNkulunkulu engashongo. Because we don't do abazalwana according to our own ability. The gospel esiphethe akusiye yethu but ingeyakhe. Yonke into esishoyo siyisho sihlukanisa nokuthi ngwakabuthelezi. Ngingazama ukufaka ubuthelezi nasezwini lakhe. Ngifaka ubuthelezi na kwigospel. Ngifaka ubuthelezi nobuzwe bakithi kanti uNkulunkulu akashonga akafuni isithombe. Ufuna igama lakhe lodwa. Kube yilona eliphakanyiswa kulendlu ngoba mhlala endlu yakhiwa kwathiwa kuyawuthiwa yindlu yegama likaJehova. And bonke abantu abangena khona bayophiliswa ukuthi bangenile. Basathi Zakha 18 verse number 10 igama likaJehova lingumbhoshongo.
onamandla obalekela khona endlini uyolondeka phephe, because leli gama liphenduka libe yindlu. Kubantu abafika kulo, bafika endlini, bafika kwi-seat of refuge, bafika kwi-place of refuge, bafika endaweni yokuphephela. Noma bengaxoshwa yini ngaphandle, kodwa mabeke bafika kuleli gama, izinto zabo ziyashintsha. Mabeke bafika kuleli gama, konke kade kubahlupha bafika bathole the restorer, bafika bathole the healer, bafika bathole the provider, bafika bathole. Oh, somebody shout amen. Kushana maya libro saya. Sengathiwa mthindo seduze uthi makhelwane leli gama liphethe konke. Mthindo uthi leli gama liphethe konke. Yingakho noDavide wathi angilethembi netshe ngiliphethe, kodwa ngethemba igama. Oh, somebody shout amen ngoba ngiyazi ukuthi mangiza ngegama ayikho into ehlula igama. Come on, somebody shout amen. Mthindo seduze uthi ungaremove igama, ungalisusi igama. Njethi noma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ukubusisa kanjani, kodwa ungalisusi igama. Noma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ukwenzela nenhle, kodwa ungalisusi igama. Noma ngabe kuthiwa iblessing engakanani efika phezu kwakho, ngabe sitha uma sifika sizothi remove igama, bese kuba khona isikhali, isithombo sifakayo. We refuse ukuba sisusa igama bese sifaka ithombo, ukuba sisusa igama sifaka uNkulunkulu, sisusa igama sifaka uBhali. Oh, somebody shout amen. Sisusa igama sethemba izanusi, sisusa igama sithemba ama-magicians, sethembe abantu abenza imlingo. Sogcina sibasa imlilo nathi, sogcina senza opetrol, abantu bephuza opetrol, because sisusa igama safaka ithombe. We refuse to be that kind of church, the type of church elisusa igama endlini. Somebody shout amen if you can. Mthina seduze uthi ngiyanqaba ukususa igama, noma mina singenze kungenzakalani kimi, kodwa igama lakhe aliremain lisendlini yakhe. Noma ngabe kuthiwa yini eyenzakalayo, noma ngidlula kiphi isizini, kodwa igama lakhe aliremain kuseyigama lakhe. Somebody shout amen. Yilona izolo, uyena namhlanje, uyena naphakade akashintshe. Kungashintsha izimo, kushintsha ama-seasons, kushintsha yonke into empilweni, but igama lakhe lona limile njalo futhi limi nguna phakathi. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Jose duze uthi noma ungalamba endlini, noma ungangaba nakho ukudla, nqaba ngenxa yegama, nqaba ngenxa yegama. Noma ngabe izinto azikho right, nqaba ngenxa yegama. Well, somebody shout amen. Ungavuma ukuthi sithi kube khona into esithi replace igama. Noma singalethani esifuna ureplace igama likaNkulunkulu, ngaleyo nto nqaba uthi igama likaJehova, igama likaNkulunkulu kaIsrayeli, igama likaJehova Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, Jehovah Adonai, Jehovah Siken, Jehovah Rapha, the one who was and is to come. I will never remove the name of Jesus. I will never remove the name of the Lord because of whatever is it as he let up as when below. Somebody shout amen. No man ngafikani, but when a Jehovah, you are still seated. You are still seated on the throne. Usahlele ehlalweni, uhlele ehlalweni ngingasebenzi, uhlele ehlalweni ngilahlekelwe ngabantwana, uhlele ehlalweni ngilahlekelwe ngabazali, uhlele ehlalweni kukhona izinto ezisukile empilweni. But when a Jehovah, you are still God. Oh, somebody shout amen. Somebody shout amen. Kushana maya libro saya. Hena masaya. Tinta babili. Uthi makhelwane ungaremove, ungafaki isithombe. Ungafaki isithombe. Noma ngabe unikezwa ubani, kodwa ungaremove igama. Ngenxa isithombe usitholile. WeManase wafika isithombe singekho, kodwa namhlanje ukhanda isithombe. Izima ingakwenza ukukhanda isithombe. Awu khona engikhuluma naye. Khona engikhuluma naye. Izima ingakwenza ukukhanda isithombe. Ayingakwenza ukuthi kube khona into oyibuildayo o replace ngayo.
igama likaNkulunkulu. Uyena izolo, uyena namhlanje, uyena naphakade. Umili ngunaphakade, akaguquka akashintshi. Hanamaya kashata. My God. Now, because I want us to pray. Ina masikataya helabasai. Verse number 8, futhi angisayi ukuphinde ngivumele izinyawo zika-Israyeli zisuswe. All right, angiqedele verse 8. Uthi verse number 8. Umuzi engizenzele ongowami ezizweni zonke kaIsrael, ngiyakubeka igama lami kuze kube phakade. Verse 8, futhi ke angisakuphinde ngivumele izinyawo zika-Israyeli zisuswe ezwini engalinika oyise. uNkulunkulu uyayifunga manje. Uthi this king ithema ingena yasiphula yonke into etshaliwe nefakwe ngoyise. Uthi ke now sengiyayifunga mina uNkulunkulu I'm rising up. Uthi I'm rising up mina uNkulunkulu. Uthi now ngiyayifunga ngithi uIsrael uyisizwe sami. Uthi njengoba uIsrael eyisizwe sami. Uthi now ngiyazi ukuthi usephambukile. Uthi ke angiyikuvuma kusukela manje ukube inyawo zikaIsrael zisuswe ezwini engalinika oyise. Cause yena akaliphethe izwe. Kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi uthathe iposition kanti awunalo izwe. Uthatha iposition yobukhosi kanti akanayo imaterial yobukhosi. Awu amen angazi ukhona yena. Kuyenzeka ube umfundisi kanti awunalo izwe. Kuyenzeka uvula isonto kwaHlahla Church International kanti awunalo izwe. Angazi amen ukhona like. Thina sethu ukuthi bafike kwaHlahla bathothi kwaHlahla Church engathi impela international engathi kuyabhedizwa likho. Angazi amen ukhona kodwa ubizwa ngobani? Ngumfundisi. And lo mfundisi igama ethi mfundisi lisho a teacher or a teacher, and the question will be ukanti uthisha wani? Because if you are a pastor you need to be a teacher of the word of God. So when uthisha wani asazi kwaHlahla uthisha wani. Angazi amen khona kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi ungene kanti ungena unayo imaterial. Mhlambe futhi ungena nje awunayo nemandate. Kwenze mhlambe unevoice enkulu kanti awunayo imessage. Oba kuyenzeka kube nevoice enkulu ethusa abantu kanti ivoice ethusa abantu engena message. Akusho ukuthi ivoice incane noma engakanani. Kodwa kuyenzeka kube nevoice engathi kuthiwa awuyena umfundisi ngisho undlula nje. Kuthiwa uyena umfundisi sizwe iphimbo lakho. Kanti mhlabe amen. Angazi amen ukhona like. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngicishe ngasho enye into. Amen angazi ukhona like. Now then uthi ke kusukela namhlanje mina uNkulunkulu am rising up. Ngeke aphinde uIsrael asuke ezwini engalinikwe yise. Uma kuphela begcina ukwenza yonke imiyalo yami, wonke umthetho neziyalezo nezahlulela abanikelwa ngesandla sikaMose. Go back to the uthi buyelani back lapha emthethweni 5 books of laws. Lezi incwadi ezomthetho. Uthi buyelani kuzona. Uma nike nagcina zona I will remain your God. Then uManase wayese ephambukisa uJuda labantu baseJerusalem benza okubi okwendlula lezo zizwe inkosi eyazinikela ekubhushisweni phambi kwabantwana bako-Israel. uManase as a king ebhedayo sesothandaza waphinde futhi akangagcina ngokudukisa isizwe asiphethe noIsrael but wayodukisa noJuda. And kusho ukuthi ngamanye amazwi mayidukisa uJuda there is no nation esisele esenhlizweni kaNkulunkulu. Kuthiwa wabadukisa nabo uJuda uManase. uManase wayenza into embi kangaka. Izwi likaJehova lafika kuManase nakubantu bakhe kepha kabanakanga. God will always visit you. Ukuvisita ngisho bheda. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuzokhuluma nawe ngisho bheda.
inkinga ukuthi wena unalo nodlebe lokuzwa ukuthi uNkulunkulu uyakulaya manje and uthola ukuthi wena awufuni ukumlalela ngisho ngabe kuthiwa usesigodini esinjani kodwa uNkulunkulu will visit you azokuyala khona lapho athi stop this but uphuma ukwenze futhi again. That is us, human nature. Cela ngibizele seduze ukuthi makhalani kodwa uyezwa kodwa ake ngibona izandla kubo bonke abangcwele siphamise phezulu zonke izandla siphamise phezulu bonke abakhona bathi sesibhorekile. Awu amen. Abathi sibhoreke ngempela nje awu amen sibhoreke ngempela. Somebody shout hallelujah. Now and bese lithi iBhayibheli seyoqeda manje. Bese athi abanakanga ngitshela seduze ukuthi kuyenze uNkulunkulu akhuluma unganaki. Awu bafowethu asiqede. Kuyenzeka wenze njani uNkulunkulu akhulume nawe kodwa wena wenze njani? Come on bazalwane. Kuyenzeka uNkulunkulu enze njani akhulume nawe kodwa wena wenze njani? Ngicela umthindo seduze ukuthi makhelwane iyeke lento ongamnaki ngoba yena uhlala ekhuluma nawe. Bese yambuza ukuthi why titivator nje wangakhuluma kodwa kwenze njani? Awu amen. Mbuzo ukuthi why titivator makhelwane. Khuluma noseduze. Awu amen. Ukhuluma noseduze. Esibeni saphakathi. Khuluma noseduze ukuthi makhelwane iyeke lento onganaki. Amen. Angazi ukhona like that. Ngiyakhulumeka ngala. Awu amen. Now verse number 11. Bese athi ngakho uJehova wathumela kubo izinduna zempi yase-Asiriya ezathumba uManase zamthumba ngamaketanga eBabylon. uNkulunkulu uyayikhoza isituation ukuze alande wena ongezwe. Uma unganaki God will I mean like how uyahamba nayibona ukuthi njani. Kuthiwa uNkulunkulu wenze njani wathumela kubo izinduna zempi yase-Asiriya ezathumba uManase zamthumba ngamaketanga eBabylon. Wakhala kuJehova uNkulunkulu wakhe ekuhluphekeni kwakhe wazithoba phambi kukaNkulunkulu wawoyise. Akasayithobi kulabo uNkulunkulu abakhile but wayesenze njani wabuyela back wayoyithoba kuNkulunkulu oyise. Kusho ukuthi it was a choice ukuthi ubashiya ngababomu uNkulunkulu afundiswa yena wafuna ukuzakhela wakhe. Sengathi ngamtshelo sethu ukuthi zakhele lo uNkulunkulu ozakhela yena khona into ezonqanda. Ngibekile induna zase-Asiriya zokulanda zikuthumbe zikuseBabylon la khona ungekukwazi ukuphefumula. Mawungasaphefumuli kuthiwa wakhumbula uNkulunkulu oyise. Aw come on bazalwane. Wayisenza njani? Then he prayed. Aw sesemthandazweni. He prayed by humbling himself. Ngesikhathi ayithoba esekhumbula nothi lezi zinto azenze lapha eTempelini. Kusho ukuthi ngamanye amazwi noma ethunjiwe but lezi zinto azenze eTempelini wabona ukuthi azimsebenzelanga. Then he decided to go back ayokuthandaza uNkulunkulu waboyise. Ngesikhathi ayithobe ekhala inyembezi yothandaza. Khoshanda maya librosai. Wakhala kuJehova uNkulunkulu wakhe ekuhluphekeni kwakhe wazithoba phambi kukaNkulunkulu oyise. Wakhuleka kuye futhi ephendula umkhuleko wakhe uNkulunkulu wambuyisela eJerusalem nasembusweni wakhe. Khona ke uManase wazi ukuthi uJehova unguNkulunkulu. Awubafethu leli verse angazi ukuthi bengingaba ubani othi namhlanje ngihamba ngayo sengigcine kuverse 13. Sengenze ukuthi uphinde uyo revise leli verse. Namhlanje ngizothandaza ngento ethi if uzakhela labo uNkulunkulu khona izikhulu nezinduna zase-Asiriya engiyibekile ezakukhumbuza ukuthi uNkulunkulu khona. Khona izimpi esihlangabezana nazo kanti sezisikhumbuza imuva ukuthi ubani uNkulunkulu. Bayeza uyeza ubaba lapha emuva. Awu amen uyeza. Mtshelo seduze ukuthi bakhe khona izinto nje ezikukhumbuza ukuthi ubani lo. Ngoba sometimes inyama ihamba ikhohlwa. Kodwa uNkulunkulu bese sithumelela ngezimpi nezinduna zase-Asiriya. Size nje sizokwenza into eyodwa. Ukuba sisibophe zisivalele ngetilongo nangamaketanga. Ngesikhathi sivalele bese siyakhumbula ukuthi sivalelwe kanjani bekhona uNkulunkulu.
engazakhela bona. Sivalelwe kanjani sikhona isithombe engasibeka usa replace igama. Sivalelwe kanjani ekhona ama magicians akade eqisa ingane emlilweni. Kusho ukuthi yonke lento ifailile. Then wayesebuyela back ukuthi there is uNkulunkulu wawo baba. Ukhona uNkulunkulu wakaIsrael. Ngesikhathi esekhumbula back eyithoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu akayena umuntu onenhliziyo elikhulu. Bonke ababuyela kuye beyithoba, he restores him. He take him back. Wambuyisela back with kingship yakhe. Wambuyisela kwaIsrayeli, wambuyisela futhi ehlalweni. Wayesebusa lithi iBhayibheli wabe sazi kuManase ukuthi uNkulunkulu khona ngoba sometimes izinto uSathana kwenzisa zona uzocima nje ukuthi uNkulunkulu khona. Awasime ngenyawo sithandaze. uSathana into enzenjani akwenzisa zona. Ufuna ukuthi udoubt ukuthi uNkulunkulu khona. Yabona lendlela oyihambayo izodouhtisa wena ukuthi uNkulunkulu khona. I want to say ukhona uNkulunkulu wakaIsrayeli. Ukhona uNkulunkulu owahamba noAbrahama. Ukhona uNkulunkulu kaJakob, uNkulunkulu kaIsaka. Ukhona uNkulunkulu owahamba noDavide, ukhona uNkulunkulu ohamba nabapostoli. Yeka lento okuzakhela uNkulunkulu ngenxa yesimo ondlula kusona. Ukhona kukuhle noma kukubi. Phambi sezandla zakho. My message tonight is God can restore you. God can restore you. Akayena umuntu onenhliziyo embi. Makhaya labasibukayo. I'm sending a message yokuthi uNkulunkulu sengakubuyisela back kwi-position. Wabanjwa induna zase-Assyria zakubopha zakuvalela eBabylon. But God can take you back if ever you repent. If you humble yourself. Izimo ziyathobisana. Ubuyela ungathande emuva. Asithandaze mfundisi umbuyazi ngicela uzokho. Sonke uzosilida kumthandazo. Sonke siyathandaza. Hallelujah. Hangekho onjengawe nongali aniswa nawe hagati agekho agekho engakakubambi induna zase-Asariya ungagijima uze phambili ukuze uvane uphephe ekutheni zize zikubambe zikuthumbe. Ungagijima uze phambili sithandaze nawe namhlanje ebusuku kumhla ka-1 ku-October. Onje nawe sisho sonke sithi akekho onje nawe ke ongali uthi ngenkathi usesimweni uyitshela ukuthi awukho esimweni kanti usesimweni. So ukuze usizakale esimweni ingenkathi uzophuma esimweni.
So ukuze nje uphephe wena ukuthi uzubanjwe ukhunjuzwe into ebuhlungu ukuthi uze nje phambili sithandaze nawe bese ukhululeka uhamba usukhululekile namhlanje ebusuku. Akekho thina sibe sivula imilomo yethu sithandaza. Thank you Jesus, thank you Lord. Onjengawe Shana Maya Saya Shelebelebebebe Saya lebebebebe Sika Shana Mosaya lebebebebe Shata Kosaya Lebrekesiye telebesaya Shana na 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 se telebese kesoto Shana maya shina masoto lobosaya Lebebebebebe kundo lobosoto Oko kakike Shana masiyende Sima mama kula masoto Lebrekesiye lebebebebe shana Lelelebebebebebe suya la maso Zuma mama kuna la masuya bo Shana masaya Libraka se teke saya Shelebebebebebe sula mama Shelebebebebebe kondo lobo sita Zima mama kondo kekika Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We are breaking laws. We are breaking laws. When the man set you free, you shall be free. When the Son of Man set you free, you shall be free. We are praying that tonight you may be free. Tonight you may be walking free. Tonight you may be walking free. Let you shine. Let you shine. Let you shine. Let you see the glory. Shana Masaya, Shana Masiya, Bebe Messiah, Shele Bebe Suya la Baba So. Oh, Shana must set you free. You shall be free. You shall be free. You shall be free. You shall be free. This one now. Thank you, Jesus. Oh God, while we are standing kanjalo bazalwane simile ngenyawo zethu after this prayer ayingabikho into ekususa kuye noma ngabe yini abanye bethu bayofika kuyena. There was a sermon that I preached in 2010. We are going there. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani sofika khona sihamba ngama wheelchair noma siyofika khona singasaphelele mhlawumbe kodwa ngeke sijike ukuthi uNkulunkulu angibangisafika nakulezo zinto ukuthi don't turn your back from God. Cela ubamba umnikelo wakhe as you are coming to give in the mighty name of Jesus Christ. On Sunday we are here bazalwane. Everyone we are invited, you don't come alone. But we are invited inkonzo enkulu yesidlo inkonzo enkulu yesidlo and again mangaphethe ucash nasi speed point sikhona inkonzo yesidlo inkonzo yethawula sekushoda lapha na at least mangafakwa eminyango namawindi
kungaba khona kunye sokubuye siqhubeke ngicela sibuye nje sizoshaya ngamandla ngesonto. We are invite nosomabhizinisi nale ingalishiya ikhadi le mali bayiseza nawe esontweni. Hleza afika amukela uJesu njalo angabe sanakho ukuthi wayize ngawo. Haya nongalinganiswa nalutho sithathe blessing manje ngale kwakho konke bazalwane. I want us to ukuthi sesithathe isibusiso to give you this njalo makuyinkonzo yesidlo. As a family, you come with your family. Isidlo sibalulekile. Let me just give you this lesson. Isidlo sibaluleke kulento engakazi ukuthi ngayichaza ngithini. The first one, isidlo siyakwazi ukuhealisha your body if you understanding isinkonzo yesidlo. Siyayenza breakthrough in your life inkonzo yesidlo. So ngiyacela ukuthi uma uza ngesonto nje kuwena ibaluleke ukuthi ingebalulekile kakhulu. And ungakhohlwa ukuthi asisidli during the service. Mangenwa nje emthandazweni isikhathi somthandazo by 8 o'clock kusho ukuthi ngo 8:20 sesiyaqala isidlo noma 8:30 siyaqala isidlo. Ubamba isikhathi ukuze ungafiki sesiqedile ukusidla. Makushaya u9 sesiqedile ukudla isidlo. So make sure ukuthi uba early. Awu amen. Sasiphaniseni izandla zethu thina sonke. Sime ngenyawo sithathe isibusiso. Usiburuke usiburuke burena asikhohlwa Nkosi ukuthandazela izwe lethu iSouth Africa
laphana phezulu kulaba basiphethe kuyadunguzela, kodwa sikwethembile ukuthi wena uNkulunkulu wehlabathi, uma abantu ababizwa ngegama lami bezithoba befuna ubuso bami, wena uyakuzwa. Sesiyahamba semakhaya nezwe lethu lisemthandazweni wethu. We are praying for our country. Kulokhu okwenzakalayo wena Nkulunkulu, vele uNkulunkulu weqiniso kukho konke. Ube ukukhanya phezu kobumnyama, ube ngamandla egameni likaJesu phezu kwakho konke isithe sikutshalayo. Vela undlu, vela dwala laphakade. In the mighty name of Jesus Christ, I pray that God, you may protect each and everyone as you are departing from this place. May God bless them in Jesus' name. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. God bless you bazalwane, sibonana ngesonto ekuseni ngo 8 o'clock. God bless you.